umsebenzi ungenza ngiphuze iHennessy. Since 17 mina ngiphusha umsebenzi. Yabo 17 bonke ngama-enemy, but-drain i-energy angiyofela emsebenzini. Umsebenzi ungenza ngiphuze iHennessy. Since 17 mina ngiphusha umsebenzi. Yabo 17 bonke ngama-enemy, but-drain i-energy angiyofela emsebenzini. Pakistan, scoop siyanishiya Pakistan, sipush isibhana silala, sipush isibhana silala. Pakistan, scoop siyanishiya Pakistan, sipush isibhana silala, sipush isibhana silala. Umsebenzi ngiyakukhupha isikweleti, qala hayi banguzeni, ngiyakufuna itelezi para. Pakistan, scoop siyanishiya Pakistan, sipush isibhana silala, sipush isibhana silala. Umsebenzi ngiyakukhupha isikweleti, qala hayi banguzeni, ngiyakufuna itelezi para. Umsebenzi ngiyakukhupha isikweleti, qala hayi banguzeni, ngiyakufuna itelezi para. Pakistan, scoop siyanishiya Pakistan, sipush isibhana silala, sipush isibhana silala. Umsebenzi ngiyakukhupha isikweleti, qala